ngicela ungasichithi isikhathi sesihambe kakhulu bathandekayo. Umfowethu usiqalo uNxumalo ngicela phuthumeza ngaphambili azosiqoqela imali kaNkulunkulu. Simshayele izandla eseza ngaphambili. Simshayele izandla azafike bathandekayo. Washiya amazulu wehla wehlile washintsha impilo ya washiya amazulu washiya amazulu Zulu Washiyama Zulu Hallelujah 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 Hallelujah. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi bazalwane sesihambile isikhathi ngithanda ukubingelela ngiqale ngibingelela uBishop GE Madlophe ngibingelela ihost yethu Prophet Unkanini bese ngibingelela abafundisi bonke worshiping team abasikhonzayo ngogubhu and all protocols observed. Amen. Kufanele uchitha isikhathi bazalwane singavula lapha nabaseKorinte ngeke ngisasho lutho bazalwane sofunda nje izwi kuphela ngoba isikhathi sesihambile. AbeKorinte besibili chapter 9 verse 10. Korinte besibili chapter 9 verse 10. Hallelujah. Amen. Amen. Chapter 9 verse 10. Ufuna nje ngesingisi bazalwane. Siyacela lapho. Now he who supplies seed to the sower and the bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Amen. Izwi lethu kwabaseKorinte umpostoli Paul ukhuluma nebandla laseKorinte lithi uthi yena lo osupplyayo noma yena lo onikeza wena iseed futhi yena futhi lokunikeza uyena futhi ozokusupply futhi ephinde imultiply. So uNkulunkulu lo okunikezayo, the one who give you the seed, you are the sower. So as a sower, when is a time of you for sowing, then God will multiply your seed. So uthi uPaul uthi bandla laseKorinto uNkulunkulu uyanikeza nina imbewu ukuthi niyitshale ukuze maseni isitshalile mase yena futhi uzoyisupply uzoyimultiply ngoba iseed siyithola kuye kodwa yena umsebenzi wakhe to multiply the seed le esesifakile. So ngizosho njalo namhlanje bazalwane ukuthi yena lo onikeza imbewu yena futhi bazalwane uzoyandisa eyenza ithele. Inkinga yethu thina into esishayisize thiwa siyahluphe ingoba uNkulunkulu usinikeza imbewu kodwa sidla imbewu singayitshali ukuze sizodla izithelo zembewu kodwa thina sibona u50 rand bese sibona sithi cha ngeke eyokugcina kanti imbewu khona okuzayo. You need to sow your seed ukuze uNkulunkulu mase yandisa.
ukwandisa. Inkinga yethu thina sidlisa imbewu, kodwa namhlanje ngizothi ngale mali oyiphethe ukukhulume kuyo. Ngakhuluswa isalukazi mina esasithi isalukazi makuyisonto thatha imali yakho ifake iBhayibheli uyithandazele. Ngizosho njalo namhlanje welcome. Ngizosho njalo ukuthi le mali yakho niyade usuyiphethe uzothenga ngamagwini awukusacrifice ngayo. Sacrifice ngayo nje ukusacrifice amagwini. Ngale mali yakho usuyiphethe usubeka u5 eceleni awukusacrifice ngale ebalekile kuwe. Le eyigugu ngoba uNkulunkulu udinga lokho kuyigugu kuwe ukuze ezomultiply lokho kuyigugu kuwe. uNkulunkulu akadinge imali yakho, is the one who provides. Ubishop akadinge imali yakho, kodwa bazalwane God needs you to sacrifice ukuze ezokwandisa. Akukwazi ukwanda kodwa ungatshalanga. There is a sowing time, there is a harvest time. There is a sowing time, there is a harvest time. Inkinga yethu sifuna iharvest kodwa asifuni ukutshala. Asifuni ukutshala. Lo onikeza imbewu yena futhi bazalwane, yena uzoyimultiply yona lembewu. Lembewu akakunikeze yona. Ingakethi lethani ingcebo endlini yengcebo. Lethani ingcebo bazalwane kephi endlini yayi ingcebo ukuze kuzoba nokudla endlini. Akayidli na kodwa kungokwakho, ubekela wena. Ubekela wena. Uzethi ekhuluma noIsrael ethi lethani ingcebo endlini yengcebo bese niyangivivinya ukuthi ngeke ngiwavule namafastela ezulu. So uthenge linilanga uqala unyaka wathi uBishop Mkanini wathi this is a year breaking chain. So namhlanje ngifuna senze lo mnikelo ubambe imali yakho ukhulume kuyo ukuthi ngale mali le ngiyasebenza. Ngale mali le ngiyasebenza ngayo, le mali engizoyishiya namhlanje ayivule nje ngisebenze ngayo le mali le. This is a year breaking chain. Usho njalo uNkanini awukhulume nje nayo imali yakho masuyiletha la phambili uthi nje ngale mali mina ngiyasebenza, ngale mali angeke ngikhale, ngale mali ngiyaphila, ngale mali le kukude la engiyakhona. Uthi uNkulunkulu namhlanje lethani bese niyamvivinya ukuthi ngeke wavule yini yena amafastela ezulu, ngoba sometimes ukuze kuvuleke kumele kube khona okukhiphayo okuzovula. Namhlanje uyasitshela uNkulunkulu maybe ubuthandaza kade uthandaza ayilele lapha ekuthandazeni ke inkinga yakho nje ila ayikhipheni ukuze kuzovuleka. Ingakho mawungena ebhasini ukuze uhlale kumele ukhiphe eqala bese uyangena kuvuleka umnyango. Namhlanje kasize sizonikela bazalwane and then bese sibone ukuthi amasanga ezulu ngeke yini evuleke, ngeke ungena kwakho la welcome kufane nokuphuma kwakho. God that the one who supplies the seed to the sower will multiply it. Asizeni bazalwane sizonikela ukhulume nemali yakho uzoyibeka la, kodwa mesuba nokukholwa njengo Abraham ube nokukholwa ukuthi lokho engikushilo kule mali kuzokwenzeka. Haleluya. Haleluya. Alisoze laphela amandla. Asoze laphela. Asoze laphela amandla. Hallelujah.